So uspane 10 years ku generation. 10 more years. than- It's 10 years. Yeah. So ukhwitha kanjani lapha ku generation? Or sokuyisikhathi. No, i-generation mkhulu bengasajabulanga. Oh, ungasajabula. Yeah, bengasajabulanga. Cosmo was starting to be simple for me. Yeah, that was a simple character vele for you. And bengasatholi challenge. Yeah, for the way thina sikwazi ngakhona nami thema ngiyibheka laphana be under the level of your talent. Yeah, so bese ngikwazi ukuthi ngiyembhedeni ngingabhekanga ama-line wami. Yeah. Ngawara to an extent yokuthi ngihlale ne-producer yami. Yeah. Ngimbekele ukuthi this is the danger for my career. Yeah. This is now I know how to go to bed without learning my lines. The way a simple ngakhona Cosmo. Yeah, but the way uScosmo are simple, are easy, easy. Yeah, told already. Angisafili the pain of an actor getting inside the shoes of a character. It's like ngiyamazela ukuthi ngiyayazi ukuthi uCosmo one way yayithola already. So ngacala man young distance and happiness yokuya emsebenzini. Yeah. Yayithola ukuthi angisakhuli instead of ukukhula. Yeah. Ngishona phansi engodini. Yeah. Yayithola. Ngiyakuzwa. And ngathi awuthi ngithola indlela yokuthi lento lena ifike endlunkulu. Yabona. So iminyaka almost like 2-3 years trying to convey the message. Yeah. Yabona ukuthi this is me. Because angina power yokubacela indlela ukuthi bangivulele umnyango. Angina power. Yeah. Why? Ngana power. Emission of work generation for me was supposed to be 7 years. Okay. After 7 years, bese ngicela ukuthi ngicela ningivulele isicaba. Yeah. Yabona. For me ukuba ku generation emission kushini le 7 years ibikimi bokuthi ngi 70 yabo. Okay. No complaint, no nothing. Yeah. You do what? I told her what I did. Manje ungisa kwenye point important blind mkhulu. Yabona nyoringa na wonke umuntu lo ukuthi abakhipha inhlamba abadelele umnikazi wethu ye generation through the character. Mina ngizobaphendula ngithi generation was not meant ukuthi ngihlale lawo ma characters lawo. Yayithola lo idea. Give me each generation ishaye iziphelele lento lekwamele iziyenze kimi. Indoda ngaphakathi kwami the character within me itatame 14 years from yizo to generation. Ingagezi indoda enjani ehlala 14 years ihamba iyehla inyuka into incamla amaqhuma lomhlaba ihamba igeza mhla ihlangana nemfuyo. Leyo ndoda mengena la iminyango uzoyimela na ngephunga la. Ngiyakuzimela. Ngifika ku generation nginuka kawo. Yeah. The character within. So umsebenzi we generation bokuthi ungigeze ungibuyise emahlehla game 2 egaming. Generation guy second chance life nathi yami. Yeah. Yayithola udalali. So bokuyi purpose ya. Generation was not a house leko ukuthi I'm going to make millions lapha. Yeah. And generation is not a house where any actor South African is going to make millions lapha. Yayithola. Mina interpretation yami ye generation is that house
that will lit a candle for you. So that why? So that they can see you outside. Uyayithola lo lady. Ngikuzwa kahle. Yabona. I've learned ukuthi no matter what, I'm a producer sebenza ngebudget ka. Yabona. Basemsebenzini. Sebenza ngebudget. Wonke umuntu usemsebenzini. Uyayithola lo lady. And uma sebenza ngebudget, wena mose ujoin indawo. Okay, ubiziwe. Uzwile ngeaudition. Uva ecrane ngeaudition. Bese ke kufika isikhathi sama contract. Yeah. Uyabona i-contract nayi awuvumelani ngesheleni. Mara uyasayina why ka? Yeah. Usayini uyibhekile. Uyayibona bakugaya uya nayo ekhaya. Uyayifunda. Uyayifunda yeka. Uze uyibuyise uyisayinile. Uyavuma ukuthi uzosebenzela le mali. Uyasayina. Uthi ngamanye amagama, let me get inside and I will fight from inside. Uvumelani ka? Ayisebenza kanjani? O after isikhathi masesamba. Flop labantu ababhaya. Yabona yile idea. Ukuthi akavumelani nenyuku mara. Uthi igame ama contract igame ka. Yeah. Ama contract khona is discussion. Discussion. Ukuthi manager kanje. Hayi man, phela mina ngishiya kanje. Yeah. Ngicela into yeso. Nabo bazokhala bathi in yabona. Okay, I said not maba ngashintsha le bayibeka enisha. Yeah. Usivumela. Uyayithola. But umuntu uyasayina usaba ukunegotiate. Bese isikhathi masamba ufuna ukuphaka. Bese ke maseka join indawo. Yeah. Sekazibona ngathi yena udlula ama producer manje. Yeah. Ubatshela yindoda. It's a danger to be procrastinating in a generation. Ngakuzwa kahle. It's a danger. Because if emyara yakdawa and think ukuthi wena you are above the producer. Yeah. Yabona. Each and every house got its own rules. Yeah. Ungizwe kahle mama. Each and every house got its own rules. Uyazi ukuthi lo mthetho wangayi unjani. Akilikho iplayer laka Khoza enodlalela iSundowns next week bese liyabuya. Alikho iplayer lika Kaizer enodlalela iSwallows bese liyabuya. Wonke ama player alayikhaya. Ngani ngecontract. So manje nomthetho generation uso ukuthi once uku first proside ku first class you are not allowed to go and work outside and come. Okay. Umthetho ubhaliwe ku contract uhlangana nawo lapha uyavuma uyasign. Mase ujoin indawo. So no mina ngifuna ukuthi ngikwazi ukuyenza nje ngibuye futhi. Ngiyakhula mkhulu. Ayikho enyingi. Ngiyakhula. Ngiyakuzwa manje. Ngiyakhula. Ngiyafona angeke ngikwazi ukuze esipanini ngiyakhula. Mina ngiyothesha somewhere. Esha. Omele mayothesha uthi uyagula. And bayabathola ka. Obvious mkuyizo. Ngathi banekhe. Lokbathola ka. Angeke uhlale uqamba manga uthi wena ngiyakhula inini akufuna ukwazi ukuthi out ni share konke. Bayabathola. So Maronza. So ngicathelele le idea. Ukuthi bengithi each and every house got its own rules. Yabona. We need to find a way yokuhlonipha i-contract before we sign. Yayithola lo idea. Yokuhlonipha indlu leyo umuntu angene kuyo. Ukuthi inemithetho wayo. Yabona. Imithetho ye generation ayifani nemithetho yomuvango. Yayithola lo idea. Mara ama basics ayafana. Yayithola. Ku-SABC wonke. Khona eminye yakumuvango ithi once wajumpa lapha yazi kuba buhlungu kanjani bese bakuvulela isicapha. But all right. Yazi kuba buhlungu kanjani mkhulu. Bese bavula isicapha bathi angithi wena nasi isicapha. Kuba buhlungu. Mina manje ngi-experience lento le ba experienceayo. Life after generation. Ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiringe ngayo le ukuthi hey labantu lana
akukho mnandi because manje i-platform ye-generation igrowth generation speak e-South Africa mkhulu Yeah, I speak. yabona and i-flop ukuthi khona abantu abazohafa ihalf esalary yakho ngelanga ngama-hours Yeah. bangaphandle igig yabona Yeah. fika abanye abantu izinja ke esegame bazibiza bo-Durban July bakaye i-full salary nge-30 minutes. ngelangeni iyona leyo nto leyo 30 ngizwa kahle bese wena so uhlonipha abantu bangaphandle manje socala ukudelela abantu basekhaya laba abantu laba bakhanyisela i-light ukuthi labantu laba kubona laba bakubone laba bakubona la bakubiza bakubona la inhlonipho and i-respect bakunika yona is because le light leya bakhanyisele yona yayithola bakubize bagaye into le wena yabona imfanelo yakho bese wena ubona ngathi laba basekhaya laba bayenza kancane so uqala ukubadelela ukubatshela where to get off ma